Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ishone ibalisa inkaka yoproducer ohlonishwayo kuleli nasemazweni angaphandle umthandeni Mvelase odlule emhlabeni ebalisa njengoba ubesephenduke undengasithebeni. Nginibingelele ngiphinde nginamongele kuphinda kuphi lanibula khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ushone ebalisa oyingwazi yoproducer umthandeni Mvelase ubambe elikhulu eqhaza ekuthuthukiseni umculo wakuleli. Lokhu kuvezwe umdidiyelo omkhulu wemvango nembewu uDumandlovu obhale ekhasini lakhe la Facebook. Uthe uMvelase ushone ngolesine engasanalo nekhaya ngenxa yokwenzeleka phansi ngumphakathi. Behlale ekhalela usizo izinkinga zakhe beziningi kakhulu kodwa thina njengabantu asikwazanga ukumnaka. Uthi nami ngazama ukudlala indima yami kodwa ngangaphumelela. Nami ngiyasola kakhulu ngokuhluleka ukumsiza esadla andlamvana. Yize noma edlule emhlabeni engesanalutho esephenduke undengasithebeni kodwa thina njengabantu besiphila naye kumele senze ngokusemandleni ukuba ahlonishwe ngomncwabo osezingeni. Equba uNdlovu uthe wahlangana noMvelase ngonyaka ka1986 eUnited States ngesikhathi esebenza noMbongeni Ngeme emdlalweni owokuthi The Township Fever. Kwakulula ukumqaphela njengoba ubekwazi ukugqama esicukweni. Nguye kuphela owayeqamba umculo kweTownship Fever futhi wayengomunye wabalingiswa. Ayisemncane kodwa ngaleso sikhathi kodwa wayenomfutho kanye nekhono elimangalisayo. Ubenezinkinga eziningi abhekane nazo kodwa ubenekhono elimangalisayo. Kanti ubuye wabamba neqhaza kubaculi abahlukahlukene njengoba wasebenza neShabalala Rhythm, uJabulu Khanyile, uDr Sipho Sithole, uPhuze Khemisi, uLindelani Mkhize, uFaca Kulula, uThemba Mkhize, uSibongiseni Khumalo kanye nabanye abaningi. Bafethu lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthola. Ngizofisa mina ukwazi ukuphala kweni khona lapha kwi comment section. Mina nje ngithathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.